ukuyithoba ngiyathanda ukubingelela egameni likaJesu. Ngiyabingelela ubaba Gumede egameni likaJesu. Ngibingelele unkosikazi umphathi wethu wabantu abasha international. Ngiyabingelela egameni likaJesu. Amen. Ngiyabingelela obaba bonke, omama, intombi, insizwa, abantwana abancane. Ngiyabingelela Ashas worship team. Ngiyabingelela obhuti abashayelayo. Ngiyabingelela egameni lihle lenkosi yethu Jesu. Amen. Igama lami nguSikhule kwamaphumulo, ngumntwana kaNkulunkulu, ngisindisiwe bazalwane. Ngiyamthanda kakhulu uJesu. Amen. Ngihlale ngisho ukuthi lento yensindiso ukhona lo mhlabelo uthambe just a nobody, ngoba uma ungakani naye uJesu uyilutho. Amen. Kodwa masufika kuyena mase uphinga igama elisha athi umntwana kaNkulunkulu. Amen. Igama nguSikhule kwamaphumulo. Nami ngizoba omunye abazohlephula isinkwa usukwini lanamhlanje. Haleluya. Ngiyamthanda kakhulu ke bazalwane uJesu. Wayesiza impilo yami, uyaqhubeka uyangisiza usuku nosuku. Ngiyambona empilweni yami enza izimangaliso. Amen. Ngiyathanda ukuhlabelela kodwa ke ningisize bazalwane, ngoba usuke inkinga umuntu ongazazi nokuthi ucula yiphi indlela. Amen. Empilweni kufanele uyazi into ekuhlulayo bese uyayazi into oyaziyo. Into edala ukuthi umuntu afuna ukuba inkinga, ngizolwisana nabantu abahlabelelayo kanti angiphiwanga. Ngithi awubheke bengafanele ngabe bafakelo, bekufanele kufakwe lo. Masuvele unika ichance awukwazi futhi. So nje ngisheshe ngisisho istory sami. Amen. Ukuthi angimuhle kahle lapha, ngazi ukuthi ngicula yiphi indlela. Kuya uma kuthiwa ngikuvumele kuya ngokuthi wena uqale kanjani. Iyona into engilawulayo leyo. Muphezulu hayi nami, washona phansi hayi nami, nje kukanjalo. Amen. Ngiphelele mangi nawe, kanelisiwe kuyu Jesu, ngobuyikho bonke empilweni yami Jehova, uyikho bonke empilweni yami Jehova.
isuke isu-useless kuwena. I-price yayo ayisakusebenzeli. Mase ngiyi-charger-ke ifoni yami yavuka inkinga. Mina ngifuna ukuyi-charger ivele ibe full manje ngoba ngibhizi. Kodwa yangilindisa. Angithi ngilinde yaze yayicishela. Ngenkathi sengiyifaka-ke echajini ithatha isikhathi ukuthi yamukele umlilo. Kodwa abazalwane kuyaqala. Ngithi ngifika nje. Kodwa ngithi ngisachajwa. Athi umuntu asachajwa afuna ukugcwala manje. Linda usachajwa, linda. Intandana kuya kube khona umsindo nalaba abasachajwa abanye sebemlungele. Wena ngoba usachajwa vumela ukuthi ifoni isathi i-charging. Inkinga ngawe sokuvumela kanti sikhipha usachajwa ungakagcwali. Sakhatha nabantu esithemba bechajwa kanti bathe 100%. Sibona uhluleka endleleni. Yini inkinga? Kushesha wathi usaku-20 wafuna ukusukuma. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyathanda ukubingelela abazalwane. Awu, ungasukumi engakasho. Kodwa futhi ungahlali eseshilo. Uyayizwa leyo nto? Ungasukumi engakasho. Kodwa futhi maseshilo kuyinkinga ukuhlala. Yini-ke ekwazi ukukusiza ukuthi la kufanele ngenze njani? Ama-senses akho kumele asebenze wonke. Hallelujah. Ama-senses emzimbeni wakho mawasebenze wonke. Hallelujah. Baba, egameni likaKristu Jesu waseNazaretha, uNkulunkulu othogcwele nokuyisimo sethu Jesu, uNkulunkulu ophakeme, igama lakho liphakeme kuney'ntaba. Baba wethu ogcwele, siyabonga nasebusuku uNkulunkulu othogcwele ukuthi abantwana bakho sikhona nje Nkosi, sizolalela ukukhuluma kwakho egameni likaJesu. Sizolalela ukuthi wena uthini ey'mpilweni zethu. Uthe Baba wethu ogcwele izwi lakho likulungele ukuyala nokusola nokufundisa. Baba wethu ogcwele, sicela usenze singalihlungi izwi lakho, silisho njengokusho kwalo egameni likaJesu waseNazaretha. Baba, siyathandaza ebusuku sidelile iy'ngubo zethu, kodwa sikhulekela into eyodwa ukuthi masibuyele emakhaya ethu asibuye nento esiphethe egameni likaJesu waseNazaretha. Thatha udumo ebusuku lukufanele lumo lwakho, in Jesus name, amen. Hallelujah. Bazalwane, sizothola lapha incwadi kwabaseRoma. Hallelujah. I-chapter eka-8 ivesi lika-35. Amen. KwabaseRoma chapter 8 verse 35. Omhlali duma
Kusho ukuthi uJesu mengekho wena ngeke uzu. Okay. Lifundeka kanje bazalwane. Ngubani ozasihlukanisa nothando lukaKristu na? Uthi noma ukuhlupheka, noma ukubandezeka, noma ukuzingelwa, noma indlala, noma ukuhambaze, noma ingozi, noma inkemba na, kulotshiwe ukuthi ngenxa yakho sibulawa usuku lonke sithiwa izimvubu zokuhlatshwa. Kepha kukho konke lokho siyanqoba nokunqoba ngowasithandayo. Ngiyakholwa ukuthi nakufa nakuphila nazingelosi nababusi nakho konke okukhona nakho okuzayo namandla nakuphakama nakujula nato enye edaliwe akukuba namandla okusahlukanisa nothando lukaNkulunkulu olukuKristu Jesu inkosi yethu. Baba wethu ongcwele kusisa Nkosi ukufundwa kwezwi lakho. Amen. Hallelujah. Nizile izinto ezibaliwe uthi uApostle Paul uthi ayikho into engangehlukanisa nothando lukaKristu Jesu. Amen. Ayikho into engangehlukanisa nothando lukaKristu Jesu. Akasho ngoba zingekho izinto ezingamenza ahlukane noJesu. Amen. Yeah. Akakushiso ukuthi azikho izinto engamenza ahlukane naye uJesu. Kodwa iyodwa into ayaziyo ukuthi naye uJesu ayikho into engamenza engamqoba uma nje uJesu naye. Amen. Ushilo njalo ushilo kuke kwavulwa impumputha amehlo. Into engiyithanda ngale mpumputha lithi iBhayibheli yathi sivuleke amehlo yangathula, kodwa ngale nkathi engakavuleka amehlo lithi iBhayibheli yezwa kuqala ukuthi uJesu uzodlula ngalapho. Bese lithi iBhayibheli wathi uJesu edlula impumputha yayilokhu imemeza ithi Rabi Rabi. Lithi iBhayibheli ababehamba noJesu babethulisa thiwa ukahle nomsindo. Ngenxa impumputhe yangayishintshi into eyaziyo. Amen. Into engozi ufika ekholweni uyazi into ekulethile. Masungelile ngaphakathi bese unyathelwa mina masuthi uyashiya. Kanti inkinga yakho usuke wanakana nami ngikunyathelayo. Kanti wakhohlwa into ekususe ngaseqaleni. Mina ngihlale ngithi uma ngingakaxabani naye uJesu kodwa mengakaxabani noJesu kushuthi anginaso isizathu engathi mengithi ngiyekile ngenxa. Ngoba into oqala ngizele muntu njengoba sila sonke sinezathu zethu. Into eyakuletha kuJesu ithi le mpumputha into engiyithanda ngayo lithi izwi likaNkulunkulu yathi sivuleke amehlo kwangagcina lapho yamemeza kakhulu uJesu waze wayinaka. Awucabanga le mpumputha kube yalalela labantu ababethula umsindo thula ngaba yibonanga, kodwa lithi izwi likaNkulunkulu yamemeza la bethulisa khona kwangathi la bethi nyusa kakhulu izwi lakho. Lithi iBhayibheli athi sevulekile amehlo empumputhe yangathula. Lithi iBhayibheli la ngithanda khona yabizwa impumputhe ibizwa amakhosi amaJuda ambuza ukuthi kwenzakaleni kuwe, uthi ukhona umsindisile wangenza ngabona.
engisaziyo nje ukuthi lo siyamzala. Okwesibili samzala engaboni. Bese lithi iBhayibheli, kodwa-ke ningabuzi kithi, buzanini. Semdala ngokwanele uyakwazi ukuyiphendulela. Labantu abakuhleka manje ukuthi uyakhona kodwa awunalutho, musa ukufuna ukubathulisa. Labantu abathi kodwa lo Jesu wakho mase kunje, musa inkinga yethu thina sifuna ukuthi umuntu bekhuluma sinamazwi amaningi. Umuntu mebuza ngoJesu wakho akubi la khona uqhubeka mo umemeza njengempuputhe. Musa ufuna ukuphendulana naye ngoba noma uphendulana naye udile izinto zakho. Lithi iBhayibheli bathi sebelande abazali lithi buza bona, buza yena uyena nempendulo, semdala ngokwanele ngayiphendulela. Lithi iBhayibheli baphinde bambiza, hayi ngokwenzakaleni kuwena. Ngimthanda mesethi ningibuzelani ngoba impendulane ithanda. Bengishilo nasekuqaleni ngizophinde ngisho ukuthi angimazi kodwa ngazi into eyodwa ukuthi ukuhlangana kwami naye ngibonile. Amen. Lalela, angimazi yena kodwa ukuhlangana kwami ikhona into eyenzakalile. Labantu laba ocabanga ukuthi wena banendaba nawe abakwazi ukuthi uJesu uthathele. Lalela ukuthi ujikelwa nawe umngane obumethembile, relax, akakwazi uJesu uthathele. Amen. Ukuthi-ke thina sabantu abasha sinalento yokuphoqa ufuna ukufitha in noma bekutshengisa abantu ukuthi awukho kwilevel yethu, usuyona uzame ngoba nawe ufuna ukufitha in. Abantu bekubona ukuthi awukho kwilevel yabo usuyicala. Especially mebekutshengisa. Yazi lo mhlabelo uthi ngiphelele mangikuwe. Angazi ukuthi owawubhalile wayicabangeni. Kodwa akhona izinto othi mukuJesu ubone ukuthi ngiphelele. Yazi umuntu hlezi complain umuntu. Mina yazi angithandi nje begqoke kanje ukuba ugqoke kanje. Ugqoke ngale ndlela acabanga ukuthi right, kodwa bengamfanele yakhe. Usakhathazekile ngokuthi umuntu mekona wena usothini. Uthi lo mhlabeleli ngiphelele mangikuye. Ngamanye amazwi awudingi lutho. Noma ngathi umuntu awubukeki ngale ndlela afuna yena. Ubukeke ngayo kodwa uphelele. Ungamenzi umuntu abe nepower ngaphezulu kwamazwi akho empilweni yakho. Ungamenzi umuntu kube khona umuntu ozomethemba ngale ndlela ukuthi kwawena usungathembi, ungayithembi wena uthembe yena. Hawu ngiright. Ayibuyile nje mntana mayisibukweni sathi right, hawu right. Ngiright. Yabo njobe umbuzo uthi right, uyabona ukuthi right kodwa uzokushintshisa kwamanje sungathi right ngaphe kwakhe. Hayi awukho nje yabo omunye ngase nje ushintshe nje mhlambe leli shirt. Angabi khona umuntu ozokutshela ngawe ngaphezulu kwakho. Uthi lo mhlabeleli ekade nguhlabela uthi ngihlala iduma. Njengoba ngishilo ukuthi ama-senses omuntu awasebenzi. Uthi namanzi olwandle eshuka ungigwinya. Kodwa into eyodwa engiyithanda ngalo mhlabeleli uthi ngezwa. Ngoba noma yiphi into kuyona manje noma odlula kuyona kubalekile ukuthi izwe. Ayibe khona into oyizwayo nje. Ngoba into engiyibonile ukuthi umuntu engenalo ithemba empilweni yakhe uthemba noma yini. Uma
unalo ithemba into oyithembile noma nje unganayo uJesu empilweni yakho ngisho bangathi nangu umprofeti uyakholwa nangu uyasiza uyakholwa ngeke awunayo into omiye kuyona ukuthi le so ngiyamthanda uPaul Paul methi ayikho nje into engangihlukanisa bese ayibala izinto ngiyamthanda methi nandlala abanye abantu benza into ezimangalisayo ngenxa yendlala athi umuntu abangena choice kophoqa kodwa uye kuJesu umnikazi wezinto ngiyalithanda izwi la khona uJakobe lithi izwi likaNkulunkulu kwabambana noNkulunkulu into engithanda ngayo into aqale wayenza ngathi wayazi ukuthi ngeke ngibambane kahle naye ifamily yami mayina ngoba khona izinto abanje ula uwedwa ushila uma wakho shiya wonke umuntu khona wena siqu sakho yilabo ekufanele uyithole wena ngoba kwesinye isikhathi senza izinto sifuna ukuthi kodwa uma uzothini noma umngana ake ukhohle umngana wakho uyifune wena nje lithi iBhayibheli wawelisela konke ngaphesheya wase wabambana noNkulunkulu into engithanda ekubambaneni kwakhe noNkulunkulu bathi besabambena ngibonanga uJakobe ukuthi sekuyasa kodwa lithi iBhayibheli iyabona uJesu ukuthi kuyasa manje kanti ubalo ongamdedeli inkinga abazalwane mase kushuba ilaba afuna ukudedela khona kanti lithi izwi likaNkulunkulu wabambana naye wathi angikuyeka ungakangibusisi ungamiyeke uJesu engakakubusisi ungalenzi iphutha lokudedela uJesu kanti akangibusisi noma ngabe usuyezwa ukuthi akusahambe kahle ungalenzi usuyezwa ukuthi ngathi isonto lihlale ekucushwe mina ungahambi sitshele enhlizweni yakho ukuthi angindawo ngizobambana nawe uzungibusisa angazi kuGenesis iBhayibheli lisho into ezothi ngike ngakhuluma ngayo lento lapha eBridging yethu ukuthi uNkulunkulu uthi umuntu mengimdala ngimdalela ukuthi afane nami okwesibili afuze mina 2 ukufana nokufuza lento ke yokufana into engenankinga mina ngathola umuntu engafana naye la kodwa singahlobene kodwa lento yokufuza ihamba ngegazi yindaba uJesu efuna sifuze umufuze yena ngeke wenze yakhe intando kodwa uzokwenza uzokwenzisa kwalomuntu omfuzile amen hawo ngike ngibona abantu thola ukuthi umuntu mhlawumbe uphuza kakhulukazi ufuzo lubi kuthiwa bedlulele aze ngizwe umuntu enza kahle kakhulu kuthiwa ufuzo sifana kakhulukazi owenza kambi usuke khona umndenini onjalo bakithi njobe ufuzo uAntu wakhe ufuze umkhulu wakhe wayenje lento leyo fuzo ijulile lento yofuzo into ehambiselana negazi uma ethi uJesu asifuze yena uchaza ukuthi yonke into ayikho uJesu into emhlulile njengoba usufuze yena ayikho into yokunqoba ngoba ufuze yena ayikho into yokwehlula ngenxa yokuthi ufuze uJesu umuntu ubephika ingane ethakayazi into esuke idingakala kuthathwa into yaloyo muntu nento yengane kuze kuzobonakala ukuthi kukhona yini ukuhlobana noma ukuzalana kulabantu uyayibona lento ofuza ukuthi ishintsha wena indlela oyiyona akufanele ufane nendlela oyiyona ungakafiki kuJesu noma usufike kuJesu still abantu basabona ngaloyo ndlela yes khona abantu engeke kube lula ukusheshe bagoqole ukuthi usuyakholwa
basho ipast yakho bathi wayengeve nje kodwa manje right. Yabo bebesabiza ngalento kade usidlule kuyona usukholwe kade kushuthi awukamfuzi. Kanti abantu abangakholwa basheshe bathi abantu abakholwayo why bayabaza abantu abakholwayo ukuthi umuntu okholwayo kufanele ahambe kanjani, umuntu okholwayo ukhuluma kanjani. Uzwethi umuntu akakholwa usibanibani angikholwa kanjani ngikholwa kushuthi akayiboni impawu zalo muntu ekufanele ngabe ngimfuzile. Lo muntu le kufanele ngabe kufuze yena impawu zakhe akayiboni. Namhlanje ebusuku bengizothi uthola ithuba elihle kangaka nje uwedwa ake uyicabange wena. Nobe ufisa ukugive up empilweni yakhe ezwe ukuthi ngathi amandla aphela ake ubuyele ezingqondweni zakho. Noma ngabe usuxabene nobani usucabangani kodwa ungakaxabani noJesu asikho isizathu esingakwenza uphume ngomnyango. Esilokhu ungakaxabani nowayekulethile asikho. Ngoba usho njalo uPaul Paul uthi ayikho into engahlukaniswa nothando lukaKristu. Ungasho nawe kanjalo ebusuku ukuthi noma zikhona izinto noma ubone ngathi empilweni yakho kuba mnyama kakhulu kodwa uma uthi ayikho into engangehlukanisa nothando lukaKristu. Ngithanda lo owesifazane lithi iBhayibheli kuke kwahamba amadoda eyohlola izwe lapha lithi iBhayibheli lo owesifazane wayeyisifebe. Ngithanda esekhuluma nalamadoda uthi sizwile ngani saphela amandla sashaya uvalo. Uyabona ukuthi kuyenzeka ukuthi usabe isitha kanti isitha sesiyazi ukuthi wena umuntu kaNkulunkulu kodwa wena uliba lokusaba. Ngithanda bethi sizwile ngani into izwile sizwile ngani ningakafikwa la kodwa already bese beshaya uvalo. Lento ekuhlulayo ikunqoba ngamandla akho. Lento le manje ukuhlulayo iqobe ngamandla akho ngoba yona vele ayinawo amandla kodwa ithemba ifika kuwena yabona ukuthi amandla akho vele uwabeke phansi yathatha amandla akho yanqoba wena. Kodwa namhlanje busangaclaim amandla akho bheke busangabuyela kuNkulunkulu ukuthi Nkosi uJesu ngeke ngihlule lento ukhona. Ngoba ushilo wathi ngeke ushilo impela ngiyayikholwa leyo nto ukuthi ushilo. Into edala sihlale hayi ngoba kusamnandi kusuke washo. Into edala singasuki ushilo. Uyazi ukuthi bazalwane kumnandi kanjani ukuba nomuntu owazi ukuthi ayi ushilo wathi lo ngingangishilo. Abantu bayashiyana kodwa uJesu uthe noma ngenzakalana angimdelo wami. Namhlanje ungalenzi iphutha lokugejwa yilesi sikhathi sokuthi ulungise indaba yakho noJesu. Njengoba bengisho ukuthi wena uyafana nefoni yakho umzalwane uzazi yena izinga lokukholwa kwakhe. If usukuthi 10% uNkulunkulu amlahla umuntu ungakhathazeki ngabako 80%, ungakhathazeki ngasebenze 100%. Charge. Sicharge nje wena. Njobula ungathi usufika ekhaya ungazi nogodo ukuthi bethiwani. Hayi. Sicharge wena. Ngoba akekho umuntu uJesu uhlezi emile kodwa umuntu uyelo keep iplug yokuconnecta naye. Unamandla futhi ukuphindisela iplug uconnect. Njoba wayeke ukuthandaza wayeke ukufundiswa phindela khona ngoba ayikho into ezokwenza ume. Akulona ihlazo ukuthi ibhetri yakhe low kulungile kodwa kulihlazo usuzwile still ngoba ingozi beke yayicishela
awube kusabo wena olawula ifoni yakho kodwa iyakulawula. Yes. Uthi uyiona nenkani ikutshela ukuthi battery salow, Yes. isakhawunta, isaku-0. Wena sufune ngabe sikutheni. So kuyingozi ungavumeli ukucisha. Ngoba kuyingozi ukubuyela uvuthe. At least nje kusalo, do something. Charge. Mawukuthi 100% make sure uhlezi. Yeah. Musu ukuzama. Yenza nje. Ebusuku bazalwane. Abantu abasha. Ngikholwa ukuthi wonke umuntu enefoni siyazazi izinto ezenzeka usuku nosuku. Kodwa umusa wena ukusibekele. Nawe lento oyifundile eyenzeka komunye ibingenzeka nakuwena. Kodwa ngomusa ukhona. Abanye imindeni yakhala manje bayafonela kuthiwa akasekho emhlabeni ukhona. Kodwa usadlala ngethuba. Khona umuntu olele lapha esibhedlela othi mingathola nje ithuba lomgcini. Into engamdumisa yona uNkulunkulu athi uyabheka uNkulunkulu abantwana bakhe bahlangene kanje kanti inhliziyo yakhe ayikula. Avela ayibuza ukuthi ungani nje kodwa kuphila yena ngoba khona umuntu odinga ukungidumisa. Wena ufuni vele. uNkulunkulu mengasathi nje umuntu umnikeza ichance ukuthi uzophila ngangokungikhonza kwakho. Uzophila ngangokungithanda kwakho, uzophila ngangokungikhonza kwakho. Kodwa indaba isengalungiseka. Makusakhona umphefumulo kana ngoba lithi iBhayibheli asilazi ihora. Kushuthi usangalungisa. Ngoba usaphefumula nje usangalungisa. Bengizosho njalo ebusuku ukuthi lungisa indaba yakho. Uthi uMpostoli Paul akukho ongangihlukanisa nothando lukaKristu. Nawe mntaka baba. Ayingabi khona into, asingabi khona isizathu esikuhlukanisa nothando lwakhe. Masingabi khona isizathu esikuhlukanisa nothando lukaKristu. uNkulunkulu anibusise ebusuku in Jesus name.